akufanele ukuthi uphoqwe ukuthi wenze into ngenkani. Zonke lezi zinto bese sizibalile ngaphambilini okuwamalungelo abantu ngokomthetho wendalo nje une right yokuthi ube nayo impilo yakho. Mawukhona umuntu ozama ukuphuca impilo yakho unelungelo lokuthi uyivikele kulokho. Kanti ke uma sizobheka i-violence yona into esuke yenziwa ngenhloso yokulimaza njengoba kwenziwa isikhathi esiningi abantu laba abasiphethe uhulumeni isikhathi esiningi esebenzisa ingcilebane zakhe ezinkulu amaphoyisa noma ngithi ama lap dogs wabo amaphoyisa ngoba bona nje balindele ukuthi ba defend nje yonke into abantu abayenzayo uhulumeni akangayithandi noma engahamselani naye. Kubalekile ukuthi sikwazi lokho ukuthi njengoba umoya wakho ispirit sakho siphila kwi-physical body, understand ke i-force ne-violence. Understand ukuthi uyi-apply kanjani i-sacred feminine principle of non-aggression, okusho ukuthi ungaqali idlame kumuntu. Kodwa uma ke sekwenzeka kuba khona umuntu oqala udlame kuwe, ukwazi uku-apply the masculine principle of self-defense. Kwi-new age movement ke bayathanda ukuthi ke hayi akufanele ukuthi ukhulume bad noma uzama ukuyivikela uma ngabe kwenzeka into. Mangafika nje umuntu la mina ezongiviolate, yes ngi-applyele ingqondo yami ukuthi angeke ngize ngenelwe igebengu, kodwa uma kungenzeka kufanele ukuthi ngikwazi ukuyivikela. Kufanele ukuthi ungafika umuntu azongihlokolwaza noma ngikhombe ngesibhamu mina bese ngiyayichamela. Yebo, kubalekile ukuthi si-understand ke leyo nto. Kodwa ke ukuqhubeka ngichaze ngizongena kwi-sacred kwi-non-aggression ne-self-defense principle okuyinsika embili okufanele ukuthi mawuzoba woke uziqonde. Uma ungaziqondi kusho ukuthi usalele wena. Kubalekile ukuthi ukuqonda ukuthi wena unalo ilungelo lokuzivikela ngoba awuzange uzuqale